ama-cult wonke, izongixolela kakhulu i-Illuminati, izongixolela i-Satanist. Kodwa kubalulekile ukuthi into efana nale siyikhulume yazeke. Kubalulekile ukuthi into efana nale siyikhulume ngoba bayi-part and parcel, yibo abavula amasango ukuthi izizwe lezi zangaphandle zikwazi ukuthi ziqhube iy'mfuno zazo, ziqhube iy'fiso zazo, ziqhube iy'nhloso zazo e-South Africa, e-Afrika iyonkana. Yingakho i-South Africa kuyiyona ephethe kwinhlangano yase-Afrika. Yingakho i-South Africa kuyiyona ehamba phambili e-Afrika ngoba abantu abalahle kakhulu izwe, inqabile amazwe amaningi, inqabile uRobert Mugabe, Nelson